Sanibonani ke guys, ake senze nanka ama mini French tacos namhlanje. So uzodinga ama tortillas akho, but kuqala ake siqale senze nanka ushati nokuhlaza bakithi. Mina wami ngithanda ukufaka pineapple, ngiyazi ukuthi abaningi bathanda ukufaka cucumber. Mawuthanda ungakufaka okubili mawunakho. And then ama herbs la ungafakile Italian parsley, but ke abanye bake befaka coriander, kuzoba kuwena ukuthi uthanda ukufaka mapi. And then wenze sure ukuthi masenze utamatisi wakho uyawakhipha ama seeds ukuze ungagcwala amanzi. Bese uthatha chicken yakho ungasebenzisa ngisho sale ngayizolo uyihlukanise nethambo kanjeya. Uma unama chicken breast ungasebenzisa wona. And then uthatha ama tortillas akho uyawasika in half, uyayibhenda lapha ya kanjeya uzobukusisa kahle la ukuthi genze njani. Bese ke ugcoba isauce yakho lapha ya ekhoneni, mina ngisebenzise isweet chili. Ngase ngibeka ichicken yami ke le kade ngishredder lapha ya ngihlukanisa nethambo. Ngase ngifaka cheddar cheese ngafana nemozzarella cheese. Guys, ubukusise kahle ke ukuthi kugoqwa kanjani ngoba uzoba nenkinga, ayikho into ezicefe njengale part yokugoqa. Hayibo, uthi usugoqile uthola sekuyaputshuka, sekumele uqale phansi. So ubukusisa kahle ukuthi kugoqwa kanjani. Nami ngizacela usisi wami ukuthi angisize ngoba nje hayi bandla bekuliwe. So mase kugoqeke kahle uzobona ukuthi wonke amakhona evaleke kanje ya ungabikho into ephumayo. And then uthatha ipani lakho ufaka ibutter noma amafutha amancane, uyafry for 2 minutes on each side kuzobe golden brown kanje ave kumnandi udle kahle noshatini wakho. Guys, ngizozwa ngani?